Sanibonani, welcome back to Mkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu for tuning in. Ungakhohlwa subscribe, like video, share video as well. So yeah man, guys, kule video sikhulumeni ngoMinnie Dlamini ukwabe trenda uMinnie kukhulunywa ngokuthi uthethe indoda yomunye usisi. We know uMinnie Dlamini, she was once Itumeleng Khune's girlfriend for quite long. I do not know when they were supposed to marry each other, what happened, and then yeah, it didn't work, and then Itumeleng Khune is now married to another beautiful woman, okay? Now, and then was a move on with Quinton Jones, right? Remember, Minnie Dlamini mshado wakhe no Quinton Jones, of course now ke awusasebenza nkosi yami. So ke okwamanje ke uMinnie ubeloke iphilela impilo yakhe, sibona nje trenda. Ngenza ama video ngagcina ngawapostanga, I deleted both of them. I was going to post Philile Barbara's Entertainment, but anyways, because ngibona ukuthi sengilate ngalawo ma video since bekukuningi okwenzakalayo, right? So ngigcine ngawapostanga, but anyways, asikhulumeni ngalolu daba here kuMkosi Nophilile ukuthi uMinnie uye wajola nomunye ubhuti kuthiwa uDoctor. So mejela nalo bhuti kwaba khona ke, I think ubaby mama obebesathandana lo yasisi nalo bhuti onguDoctor ngazi wasethena uMinnie uthethe indoda yakhe into kanjalo. Uyazi ukuthi abantu abanjengabo Minnie uthi makushiwo njalo wa trenda ugirl, abantu bethi she's a home wrecker, she stole someone else's man, blah blah blah, kwakuningi nje lapha. Kodwa kwaba khona abantu abathi no man, this man is not married. He is not married, so how come uMinnie kuthiwe uphula umuzi womuntu wuphi wona umuzi awurekhile nje? Cause uguy no girl abashadile kuphela banengane. So angazi ukuthi benengane bebesazwana noma bese behlukene, and then ubhuti wa move on to uMinnie Dlamini, because according to what I heard ngenkathi ngenza lawa ama video ngicine ngawapostanga kuthiwe they were both single. Bahlangane bobabili be single, okay? So understand ukuthi uMinnie bekuthiwa urekhe which marriage nakhona ubhuti engashadile. You know nathi abantu masizi izinto besizithathela phezulu, siyakhuluma ngazo. Asazi, so baye babhala lana ke ephepheni lana by uNokubonga Phenyana athi uMinnie uxekwa ke ngokuthatha isoka lomunye. So sizongena kulolo daba ke bafethu kuthiwa ke kuqubula izinkulumo ezinkundleni zokuxhumana ngemva kokusabalala ke kwizithombe zakasaziwayo waseThekwini uMinnie Dlamini nowesilisa ukuthiwa isoka lakhe olingu Dr Brian Monayisa. So lezi zithombe ke zigcwala ezinkundleni zokuxhumana, kubonakala ukuthi bashuthe bezikhiphile bese ezindaweni ezihlukene, right? So kuvela kwazi ukuthi inkulumo yize abantu bebesamangazo ukuthi uMinnie usenesoka elisha ngemva kokuhlukana nomyeni wakhe uQuinton Jones. Sekuyisikhathi phela guys ahlukana noQuinton Jones, ubezobeloke ehleli inkosi yami ehlaleleni. Hayi phela usasemncane umntana. Udaba lwakhe noQuinton Jones for me nje sekudalanyana ungangokuthi vele bekumele besejola already. So this guy comes after uQuinton Jones. Kuvela ukuthi baqale ngokuba ngabangani okuholele ekutheni ke bathandani. So ukwanda kwezinkulumo ngothando lwalaba kuholele ekutheni kuvele owesifazane othe uMinnie uthathe isoka lakhe azi ngoba bebejwayelene into ekanjalo. So lona wesifazane ongu Neymar Lois utheke iyamangaza into ayibonayo ngoba lokho okwenziwa uMinnie akakholwa ukuthi abazali bakhe bangaziqhenya ngakho. Ugelesho njalo engashadile guy bese move on. Wena usalwela indoda esi move on, bafethu they always say uma ngakushadile they belong to Jesus. Angithi basho njalo. If he is not married to you, he still belongs to Jesus. You never know. Mhlambe usadinga nje umngani wakhe azomshada. So geleke ukuthi nje umuntu mayijolele ubusuthi ubani uthatha umuntu wami, what if yena bengakwenza umuntu wakhe? That's what they say, oh girl. So lana uthi ugele akabona ukuthi abazali bakaMinnie bangayiqhenya ngendlela uMinnie enza ngayo. Hayibo Minnie uyephi unembeza, ngiyazi ukuthi umama wakho ukukhulise ngendlela engcono kunalena. Kubhala ke lo wesifazane othe uMinnie uchitha umuzi wakhe, okay? Abanye bambuzile ukuthi kungane ekhuluma kanjena, ngabe ushadile yini nalona wesilisa? Ubesephendula ngokuthi bayathandana futhi banendodana enonyaka owodwa. So abashadile, she just a baby mama, that's what she said. So othi sineminyaka emithathu sisebudlelwaneni bezothando naye, sinengane nebhizinisi naye. Kusho ukuthi ke uyena lo wesifazane ongenamahloni okufika emzini wethu ashiye amaqakelo akhe asebenzise yonke indawo ukuze ngibone ukuthi kade ekhona. Akanendaba nendodana yethu ekubeni engumama naye ungizwise ubuhlungu ngendlela engachazeki.
So abantu ezinkundleni zokuxhumana ke baveza imbono yabo ehlukile kanti ke abanye bebegxeka uMini ngokuthatha isoka lalona wesifazana, abanye bethi akekho owakhomba lona wesilisa ngesibhamu ukuthi ashele uMini Dlamini. So Chris Excel uthi hawu uMini Dlamini akalindanga ngisho nengane ukuthi iqala ugrade 1 uyayibhidlisa nje imizi yabantu. Bafethu uphi umuzi wona bengashadile? Uphi nje umuzi? Kuthiwe they were both single. uDr Monayisa noMini bathandane be-single. So owesifazana obelwa mina ngayi-understand indaba yakhe bafethu ukuthi ubelwa for i-boyfriend yakhe. Ngoye ku-boyfriend nakwazi ukuthi nibe u4 nibe u5 nowadays amadoda lawa. Angithi masithi amadoda nina amadoda mejola nigijimela ukuthi niyolisa osisi abajola nabo. Ukhohle ukuthi nanga umuntu ohambe eshelo sisi abangapheli. Lo muntu ombiza ngendoda yakho ningashadile. Uyena phela ohambe eshela. Mhlawumbe usafuna ukudinga lwazi omthatha ukwazi bani? So lento yokusukela uMini Dlamini for me it was wrong bafethu. Ningashadile just a boyfriend a baby mama. Busasukela umunye umntwana uthi uchitha umuzi wakuphi. You know what I mean? So angazi. Uphumzile Ngcobo uthe kona ngeke kugxeke uMini phela ubaba wengane uyena ongalindanga indodana yakhe ukuthi ikhule ngokwanele ukuze kube esebudlelwane lobushake ukungagxeka uMini ngokuhlukana kwalaba ababili. uMini Minister of Women Affairs uthena nokulonyaka nisasola abantu besifazane ngobu uyazi F bamadoda usheliwe uMini enhle isono sakhe ukuthi nje yena uye waqoma into kanjalo bafethu. So ngibona abantu abaningi besenza ama video ukuthi hayibo guys anikwazi ukugxeka uMini Dlamini umuntu ebeqonyisiwe eqiniswe indoda engashadile. Like come on guys. Ngoba kunje umuntu mayekulanda ezoqomisa you do not know how many girlfriends he's got. Now uyafika yaqoma you will never know akashadile phela ubhuti. You know. So umuntu wrong nguye ubhuti uhambe eqomise besazi ukuthi mhlambe nosisi la umama wengane naye wayethenjisiwe ukuthi mama sizoshada. Sekabona sekunoMini Dlamini sethi ha yena se-attack uMini Dlamini forgetting ukuthi nangiyani umuntu kumele umu-attack. Usekuzalisa ingane sebona ukuthi yena akafuna ukushada se move on seyakoMini Dlamini ukushiya unjalo. When attack uMini Dlamini you're supposed to be attacking that guy, you know what I mean? So kuningi bafethu uMini begxekiwe abantu abaningi baye bayikwatela lento ukuthi no you cannot ugxeka uMini Dlamini. Xeka nangu ubaba wengane uhambe wayofuna umuntu. What did Mini do into ekanjalo bafethu? So angazi uzoshuvola ka comment section mangabe nawe uhamba uhlasela ke osisi abaqoma iboyfriend yakho. Ngoba nakhona phela bamqoma bengazi ukuthi uqonyi you never know how many girlfriends he's got. That's my point. Umefika njengashadile na umbona ukuthi wesibe sebengabangani isikhathi ngithi uyazi ukuthi uguy akashadile. So umuntu enengane somewhere ungayeke kumqoma ukuthi ngoba umuntu unengane somewhere ubani ongenangane nowadays whether yamantombazana anengane whether obhudi banengane uyafika umuntu ethi asithandane akuthembisa izulu nomhlaba nawe uyaqoma. Lokuphi icala lakho ngaphandle nje indoda ene-ring la esandleni mayengafika nje iqomisa nawe iqoma ukuthi wena ushadile musi yebo but nje i-out nje yaba fethu ayinike uMini Dlamini nje bafethu kodwa angazi ishuvo la ka comment section like ivideo subscribe share siphinde sibonane kwenye ezolandela bye.